iNgonyama ithi icela ifisa ukuthi yakhuluma lapha na kuvulwa indle eshamthetho ukuthi umfo wamaMchunu uNgizwe ifisa sengathi angasebenzisana eduze nabaholi bamabutho uMntwana waminya nenduna umhlongo yabisisho ukuthi uMchunu unesizwe ahamba naso sibiza ukuthi amabhinca wasethi uMchunu kena uyiNkosi yamabhinca angithi siyamazi macingwane unamahlonyanyana nje namhlanje angazi kwenzekeni uyazenzisa kodwa iNgonyama yabisimbeka ukuthi lo mphakathi okuthiwa amabhinca asiwazi ukuthi uphethwe ubani asiwazi futhi ukuthi ulawulwa ubani siyamuza umacingwana mayethi umongameli wawo kodwa akazabekwe uyinduna wayibeka induna yayibeka ngaleso sizathu iNgonyama besithi ke umacingwana akabe omunye walabo abazohola lelo butho lamabhinca usemthethweni esebenzisana noMntwana waminya nenduna umhlongo ithi iNgonyama icela ifisa ukuthi ngimethule kusemthethweni uNgizwe ukuthi simazi ukuthi noma ekhuluma lapha hamba khona noma efika lapha afika khona kodwa iNgonyama yamazi siyaphoxeka ukuthi uhamba yedwa namhlanje besithi phela uzohamba nawo amabhinca akhe la ahamba nawo abafaka uBrentwood asiboni ngisho yedwa nje basazi bavunule namhlanje oyikhona imehlo niphekile ithi iNgonyama yeyinduna zakho uNgizwe ncanana bayede angazi uma ngizosamnikeza ithuba kabingelele ngabe silo awu sathokoza kakhulu wena wedlovu bayede